Ngapho si kwakusendaweni nje e ngizothi yayinolwandle. Kwakuyindawo nje ewulwandle kugcwele amaNazaretha emaningi, emaningi amaNazaretha. Kule ndawo le kwakuhlangene amaNazaretha yabo one day makuzofika ubaba. Kwakuyinto ekanjalo engazuthi sasilindele ubaba. Endaweni esihlabathi engazuthi sengiyakubona-ke bhuti. Wenza-ke umsebenzi wakho lo owokushutha nani nani. And futhi abantu bejabule kumnandi. Cause babelisho igama lakho liqala ngo-S. Liqala ngo-S. Kuwukuthi-ke kwakuyisibonakaliso and angisakhumbuli ukuthi esibani. Ya.